akuvami umusa kuvami ibusiso pastor lo uyachaza amaphupho njengoba intokozo kakhulu uma unganikela kwi-channel uyofona ke from 9 kuya ku-5 ntambama from 5 kuya 5 ntambama from 9 kuya 5 ntambama kuphela nakhona phela iba umuntu osuke enikelile noma onikelayo noma uyimember yabo awungathaphi siza ngone yebo mkhulu njalo mina-ke bengibuza ukuthi uma uphupha umuntu wakenyo osebenala ekushaya kuxosha ekhaya he was being beaten by a deceased person chasing him out of ikhaya. The only mistake ayenzela ngibiza ngomkhulu bakhona abantu abizwa ngomkhulu on YouTube or TikTok lana. I'm not one of them. Ukuphupha umuntu okushaya ongasekho kubi. So ngokwesintu uma ngizophupha umufi uphawu lokume exosha ekhaya. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uyiveza ndlebe futhi awamukelekile kulomuzi ngoba awuyena wakhona. So ungaphupha kumuntu walapha ekhaya ongasekho exosha. 2 kuyenzeka futhi umphupha umufi ubophawu lokume exosha ekhaya. Olutho kungenzeka sesifikile sasukuthi usale uphuma inxiwa lakho uhambe uyozakhela umuzi wakho ngoba unawo amandla futhi usumdala ngokwanele ukuthi ungaba yinhloko yomuzi wakho. Hayi ukuthi ngoba usuhleli ngenkani shobe idala kade lokusithi iphuma ngoba abanye abantu kuyeze ukuthi isidala sakhe siyafela ukuthi akaphuma lo muzi akaphuma lo muzi samkhomja akaphuma ngenxa ukuthi mhlawumbe la ekhaya bangcolile lo msamo la ekhaya ungcolile ufuna yokwakho omunye umsamo ongcolile okuhlanzeka ngaphandle noma isemdala ufuna aphuma yokwakho umuzi la lezi zinto azokwazi ukuthi efake khona uhleli okushaya kweqoqo kuba manje uhleli ngenkani. Okay, 3 kwesinye isikhathi futhi uma umufi uphawu olokufuthi eqosha ekhaya lesho kungenzeka izidalo zomuzi ziqunukile sezinyangekile azisakufuni ngaphandle kweqe ngenxa yokuthi awuziphethe kahle noma ke wenza ukungcola noma ke awenzi okwamukelekile nokufanele emsamo. So abanye abantu yenza ukuthi indlela ayiphethe ngayo le ndlela engamukelekile la khaya ngabe ingcolisa lo msamo noma ke kulezi efuna buyazenza kazenza bazofaka isamo khombile. 4 kwabanye kodwa uma uphupha umufi uyabophawu lokume exosha ekhaya usuke kungenzeka kunomthakathi kulomuzi ongakufuni nongakufiseli okuhle okuphambanisa nezidalwa zomuzi useziphenduleke lezi zidalwa noma usezingcosele izitu usengcolise wena wakwenza umuntu omumbi phambi kwedalwa ukuze zikuxoshe zingakuzwisisi zingakufuni la khaya. Leyo isiza ngokuthakathi uma unento yokuthakathi hambe yenziwa phezu kwegazi lakho phezu kwedalwa lakho futhi. Siyabonga besibheka lapho umuntu ongasekho exosha ekhaya. Siyabonga.